Ukuthula kukaKristu Jesu makube nabangcwele bonke stadium. Amen usekhona yini? Noma kunje sizoqhubeka. Ake wenze nje uthi nje izandla. Uma umakhelwana angenzi wena thela zonke izono la kuye. Yeke bese uyangijoyina sithi nje kancane akasoze angitele ngifela ekhaya akasoze ngitele ngifela ekhaya akasoze Bafana bonke abazalwane bekade sigida nabo nale ndoda beze lapha ngaphambili yonke team yabafana cela izoma nami kule ndawo Sinisi wami ungihola Thank you, Jesus.
Angicele lesikhathi kulomzuzu singahlala phasi. Njoba simile la bangcwele, ngicela kubeka nani ngibeke lamazwi amabili bese sihlala phasi. Ngiyazi kusemngcwabeni, kodwa ngicela ukuthi phecelezi Mama Sithole, ngicela bakuphelezele uzoma nedila egameni likaJesu. Sondela nje uzoma la, kunamazwi engizowaqondisa kuwe ngqo nomndeni wakho, ingane zaSithole zonke zime nawe la. Ela kunamazwi engicela ukuwaqondisa kini nje ngqo. Iza naye my brother, neingane zakho zonke imani nje la. Holy Spirit, ningema nje lapho nibheke khona ngale, nibheke khona ngale. Ngivumele baba Msiza, baba Baloyi, ngivumeleni madoda amakhulu kaNkulunkulu, Voy, okokuqala nje cela ukubeka lamazwi ungifakazi uMama uSithole uma bebuya Cape Town, bokade kunga 5:30 Monday. Lo khuluma nami Holy Spirit athi fonela uSithole. Angiyena umuntu ovama ukufona nje ngoba ngiyahluleka ukukhuluma nomuntu kakhulu. Ngisaba ukuthi ngizoze ngikhuluma into engekho sikhuluma amanga. Ngingumuntu othanda ukukhuluma kakhulu ngisepulpit. Mangifonile ngathi sawubona kunjani, eyami indaba iphelela lapho nje. Kodwa cindezele lo la kimi bese ngiyafona nangu Nhlapho ngangishayelelwa nguye, sibheke lapha ya emvuselelweni. Ngifone ngempela akhulume sikhulume kukuhle nje, abeke nokuthi uma eqeda manje ithende lizosuka uyemthatha, nakasuke emthatha uye Cape Town, nakasuke Cape Town uyogcina eGoli. Ayike sivalelisane, ngimangale 10:30 kufone befona besendleleni bathi khuleka nangu uSithole, sibheka naye esibhedlela akuselula. Sikhuleke ngo-12 nangifona bathi hayi sesenze konke. Ekseni bese kufika umbiko Sithole akasekho emhlabeni. Afike lokhuluma nami ukuthi bekade nginikwa ithuba lokukhuluma okugcina noSithole. Ngicela ukusho lokho uMama uSithole nefamily yakho, nazo zonke ingane zakho lezi, yimani isibindi. Anikayiboni inhlanyelo uma ingakangena emhlabathini. Bamba, angeke ukubona ukwanda kweGod's army uma ingakangena emhlabathini inhlanyelo eyodwa. Wena ungabona ungazathi ukukulahlekelwa, kanti makwanda umsebenzi. 1960 eStanderton abafundisi beboshiwe igovernment yangaleso sikhathi yeApartheid.
ongizala ngevangeli nangithi past 8 ngisho apartheid, ongizala ngevangeli wakhuluma amazwi mntakamsiza bebuya ukuyokhipha abazalwane ejele, abafundisi beboshiwe besuka la eMaritzburg. Uthi ubaba uBhengu akukabonakali manje, kodwa iyeza indaba enkulu. Lo mbuso wobandlululo uzophela, umsila wenja uzohola ikhanda lenja. Angiwakhohlwa lawo magama, umsila wenja uzolihola ikhanda lenja. Ekhuluma ngenkululeko yanamhlanje, wathi kuzofika isikhathi nami ngizohlwanyelwa, kodwa kunabo bhengwana bazophuma. Ungifakazi babumsizi, uyangizwa nje wena ukuthi ngithini? Kunabo bhengwana bazophuma abazogcwalisa umhlaba. Uma sihlanyela usithole namhlanje, kunabo NJ abazophuma. Abanye bazovela eCape Town, abanye bazovela eMthatha, abazokwanda. Kuzobe kungandi bona, kuzobe kwandu NJ. Namanje njoba sishumayela akwandi enye into, kwanda into esayithola kumanosha. Mama Sithole, cela ukugcina ngalamazwi nani family. Kwisport into engivama ukuyibukela kakhulu, ngithanda iboxing. Ibhola ngiyalibona nje, futhi nakudlalwa ibhola akuwona wonke ama-club engiwabukelayo lapha nakudlalwa. Usithole ke wangijoyina lapho. Yinye iclub engiye ngiyibuke ilaba faka i-black and white ke, labo ke ngiyababukela ke labo. Wangijoyina ke noSithole. Kodwa ku-boxing mama uSithole, khona into engibusisayo ku-boxing. Makepula wokhumbula kahle, uma nishayana kufika isikhathi kukhala igongo kuthi qwi insimbi, kube yileyo naleyo indoda iye ekhoneni layo, bese bayayicoacha lapha ekhoneni. Yewe wena phakamisa izandla zakho seziyehla, uyakushaya lo mbhemu. Ngesikhathi besho njalo, khona into engiyithandayo mama Sithole. Khona uSiso vama ukungena phethe board, umengena nale board eliphakamisa, akasho lutho yena, nedwa uphakamisa iboard nje adlule. Ubone nalo bekade eshaywa ephaphama nakudlula lo sisi. Akavama ukungena nefaskoti lo sisi, uvama ukungena nento encane athi nakadlula noma bekadiniwe umuntu eshaywa aphakanyiswe nje ukuvuselelwa ukubona lo sisi nalesitebhezana umbone ethola amandla. Ake nguhlebele ungathi lo sisi ukhuluma into eyodwa noma nishayana ningaqedani ngoba sisekhona. Mama Sithole, ngiyabonga ukuthi ibhodi uliphakamisile. Wema ngakuSithole ngeinsuku zokugcina, ulitholile ithuba lokuba seduze nomyeni wakho, nehla naze nawufika eKapa, asiliphosa ithawula. Khulula inhliziyo, uNkulunkulu uzokulonda, uzokugcina. Bengicela zinsizwa, zintombi, mndeni, sigcineleni lo mama nathi sikhona. Ngikhuluma kahle ke mina, ngamenyezelwa abantu bekhona ukuthi ngubaba wale ministry. So bengicela ke
Asikwenzeni ngenhlonipho kosuku lwanamhlanje. Akasekho usitholele, ungamkhomba usitholela. Udlala ngesikhathi nje akasekho usitholela. Sithole uhleli kwesekunene sikaNkulunkulu. Njoba ngikhuluma nawe usithole usibhekile nje. Njoba ngikhuluma nawe nje usithole ujabulile njobe ngibona ngimile la kule ndawo. Sokhohlwa ngalolu ugebhezi lolu. Alusekho lolu. Ingako na uhamba emhlabeni baliqhaqa logebhezi. Bakhipha ama-inside wonke bakhiphe nobuchopho babujikelele. Oba kasekho lalo. Usehleli ngasekunene sikaNkulunkulu. Ngicela ningaxabane emndenini. Futhi ningavumi ukuxatshaniswa yithi. Ngoba nakunje siyathanda nathi ukwenza izinto kanti sizoxabanisa nini nixabane for life. Ningaphindi nizwane ngenxa yezinto ezinye ezingenziwa yithi sishumayela. Ningakuvumi boJobe. Ningakuvumi. Bafundisi ngicela ukushwizwe lilodwa kini njengoba simile la seniqedile. Masisekelele umndeni, masisekelele ministry. Masime kanye nalabazalwane. Qaphela namagama akukabi ukuphela kwendaba. Imaku ukuqala kwendaba. Ake ngibone izandla bangizwayo. Niphambiseleni. Niyangizwa ngempela. Bamba lamagama akukabi ukuphela kwendaba. Ima ukuqala kwendaba. Cela kulesikhathi sengihlala phansi. Ngiyabonga program director. Sengihlala phansi. Cela senze umthandazo wodwa nje. Makungabi khona yodwa into ehlukanisa lo mndeni. Angiphinde kwesibili makungabi khona yodwa nemfundiso ze ningayivumi. Cela ke sime ngezinyawo. Akozokhuleka baba umsisa. Khulekela labazalwane. Egameni likaJesu sikhulekela leli khaya. Ngakhohlwa. Ayinamandla into uma ingakayi phansi emhlabathini. Ngesikhathi ungathi iyabola, ingesikhathi kuzobonakala amandla ayo nokuqhuma kwayo. Siphakamisela izandla kubo. Phakamisela izandla kubo. Akasoza sidela. Akasoza siyekelela. Baba, thank you, Jesus. Baba, ungubaba. Ungubaba onobubele. Uyabala izinwele. Uyasifunza, uyasigqokisa. Uthi umculo noma ungashawuvala. Yena unguyihlo njalo. Noma sekunje awujikanga baba. Usesengunkulunkulu. Noma kunje bawe ingcwele kwangathi kumnyama kanti kuyakhanya. Noma thiko ingcwele kwangathi indlela yikho ikhona. Baba moyingcwele, baba othandekayo,
nangu umzwa kaJobo siyawuthandazela Nkosi. Baba inkosi ami ayifanga iyaphila. Inkosi ami ayiphelanga iqala phansi. Baba olungileyo siyathandaza. Sicela Nkosi umzwa kaSithole nebafana usenze sibezwe linye, usenze sibe mbono munye, usenze lo msebenzi Nkosi. Uqhubeke Nkosi uzuyofika lapho ufuna uba ufike khona ngegama lika Jesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Siyabonga babukhumbi. Siyabonga. Ake siphakame sime ngezinyawo. Kulelifu lika Moya Ingcwele linyakaza kule ndawo, ake sime ngezinyawo. Thank you Jesus. Ake sishayele umoya ingcwele elikhulu ihlombe. This is a prophet. Asha. Uhambi utshali uJobe, utshali uSithole kodwa khona uSitholana. Elikhulu ihlombe bazalwane. Nawe KZN, nawe South Africa, nawe Africa, awumncinyane. Thatha iBhayibheli lakho. Indoda kaNkulunkulu baba uthi Israel ihulela. Uzonyakaza manje.